bengasiyo lentwana ethanda ukuba uvanzi. Bengihlala ekhaya the whole day ngifundela incwadi. Bengile nkomedla yodwa ngenababangani, uyedwa kuphela umuntu ebenginayo uNkulunkulu wami. Phela ekhaya nabo sisi sikhuliswe ngekerke, bekuyimina uboy ukugcina ama-cherry the rest. Thama lami lumprofethi nje udoti ngawungeni likutshela kahle uyongihambela kwami mawuphuma esandleni. I felt it's must ukuphila impilo efuna omunye umuntu. Sengina 19 years angaze ngithathe inqumo. I wanna be not to be who they wanna be. Ngifuna ukuphila impilo yami ngedwa ngenazo inkulumo. Iyodwa indlela engenza ngayo ukuthi ngibuhlupho, noma ngiqoqe imthwalo ngihambe ngonakele lutho. Iyodwa indlela engenza ngayo ukuthi ngibuhlupho, noma ngiqoqe imthwalo ngihambe ngonakele lutho. Wathi kulandele ngalo suku thula shi, isitradi sangikhanda amaqhubu ungashi. Ukushaya isikwe emini bebantu kufunda phi, ukufulathela irosane kwangenza ngangena shi. Wathi kulandele ngalo suku thula shi, isitradi sangikhanda amaqhubu ungashi. Ukushaya isikwe emini bebantu kufunda phi, ukufulathela irosane kwangenza ngangena shi. So I decided ukuqala impilo namajoni. Bengithi mangiye esitolo ngifica amajimbozi, wonke bengangiphakameli ngibizeka ngenyoni. Ngizima ukubuilda from the stretch bra, kumele ngifike icoti. Okay angithobele sokuqala la kumele ngirelaxe, kuze ngikuthole lebuhlobo kwamele ngimncenge. Ngikhulume nababafowethu bangangenza inhlese, ngicela ungene eskimini machita kule nyakatho sele. Ningasifai elisikabhu lona usenza ilima, mhlawumbe uthunye ithama lakho ukuthi azosijezisa. Yini nengamakhuthando kube beyizinja, kaqala enza ukuthiza ukuze approve ukuthembakala kuthina. Wathi kulandele ngalo suku thula shi, isitradi sangikhanda amaqhubu ungashi. Ukushaya isikwe emini bebantu kufunda phi, ukufulathela irosane kwangenza ngangena shi. Wathi kulandele ngalo suku thula shi, isitradi sangikhanda amaqhubu ungashi. Ukushaya isikwe emini bebantu kufunda phi, ukufulathela irosane kwangenza ngangena shi. Lawa amazwi angikwakohlwanga nginyukunye inhliziyo, kungani ngingashiyi phansi ngilandele engikwaziyo. Kanjani sekuyisikhathi sokuguqula impila, ngibambele iqini ukuze ngingamelani nje noshintsho. Ngayi-accepta le ofara noma inobumnyama, phela ngenza noma yini engasidalela ukuzwana. Kwamele ngiyoshaya isitolo ngo-6 ntambama, bathi bazongikhapha bangibhekhaphe in case imajama. Ayikho into embi njengokubona isandla siphethe umkhonka, bathi uzosala ensimini laphana buyikholwa. Nangempela satheleka ngafika sengikhomba, ngikhwifa amathe phansi ngingasahleki ngishaya ngendodla. Nayo inkinga ngiyabazi lobuso bukule nqolo, ante sonta nayo wakumemeza mpilo enhle ngiyakubona. Ngajika fast angisena plani ngamfuqa washona, ngathi mangiphenduka itransa yisekho sebeshaya ikhona. Wathi kulandele ngalo suku thula shi, isitradi sangikhanda amaqhubu ungashi. Ukushaya isikwe emini bebantu kufunda phi, ukufulathela irosane kwangenza ngangena shi. Wathi kulandele ngalo suku thula shi, isitradi sangikhanda amaqhubu ungashi. Ukushaya isikwe emini bebantu kufunda phi, ukufulathela irosane kwangenza ngangena shi.